Bathandekayo, esekhulumile umfana uKwesta no-KO lapha. Sesizocela ukuthatha leli thuba sithi ukunika uDuncan Skuva athi ukukhuluma ngumfowethu la esizombeka lapha emathuneni. Lexhegu laseBergville abathi upapa Peni lelicathi rap umdlalo bheka manje ngizolifaka esikoleni buso buyisiqwembe nentshebe engathi iy'ntambo zebheshu ucathi rap isicathamiya nomlomo onuka intelezi uphambanelwe imizwa ey'thombeni uphosa njengethekeni inkabe enjani epakishile esipintsha ngamabhlukwe khona okushaya amanzi lana somiza ukhulume. Shono mfana. Namhlanje kuzozila umuntu ngizogweba lesimomondiya serasa bathi uBig Zulu bheka kuzulazula amanqa sekasifakile kunokuxhaka vele akakwazi nokurepha mayirepha ngathi uyabala wena usiye umrepha ubaba nje ophaphayo usinayo ungela igazi labantu without ama-feature kuyabheda ayikho ihit ebholo wena zonke le ngoma uyathenga nama-views kwi-YouTube siyazi na uyawathenga ingoma zakho kuze zidlale emsakazweni uyayikhokhela umonakalo osuqalile papapeni uzokhokhela ulala kanjani kuleyo ndlu wazi ubhilonga kuquest ungazongithesta wenja ngizokudonsa ngentshebe ngizokuthengela iphinifa kwemfazi kumele ufunde ukupheka makahlale ngentombi umazulu isimilo simphelele makagqoke iphenti lakhe untekenteke uyasoleka uhlanyiswa ikhaveli isicathulo seyimpatha nabaxhaka noma ehamba uyadunusa ngathi uthengisa ngenduna ngakaqedi ngaye but ningabe niqala nibiza ihearse sibiza ngenkabi kodwa ukwazi nokubulala neverse usizulu ugqoka iskinny jean makanikwe ipress ubig nduni into engagezi uyibuka ngathi inuka impepho iy'ngoma zakho sidlala sibhemile ngoba sifuna ukuhleka iy'ngoma zakho azilaleleki sithanda amakhorasi kuphela ngapha nevoice iyacika ngathi uhlafuna buchitha amanzi kwami ikhanda lakho ngizolenza isikorobho irap iyakuhlula waye ungazami imbebe zenkolo njengabakho bakomayimayi babhizi badla inhloko wena ubhizi ufosa irap la fokhola unakhona ikhanda lakho likhuluma hala ligcwele ibrandwood nomoya ngithi ngishayele isipikili kanti ngishayelela umkhonto lesikobho esigcwele ukhonkolo ngizosiphula amabokoboko ukhehla sikhora unomona plus ugimbela kwesakhe wathatha imali yetournament wayoyidla nomndeni wakhe kumnandi ukudla amandla abantu ucwebezela neyihlathi Kodwa efrijini leDubai akukho ngisho neqanda man. Lana singene ngethalente nkabi thina nothi umuthi thina ingoma sayibhalela nkaba siyithathi kumuntu sinipheni siyaligqilaza baba sikho ntukuntuku nangusigubhu ekhipha isidumbu rasta qala uthweba umufi wena omrepha bakufili akusho mina kusho abantu ngibhala ivesi emoria ngasephoenix kusho abantu wena ungithusi wisibhamu sethoyizi esingabulali uzela ngobuso obunezinza ngizokubamba nge-shaving line uzibiza ngenkabi but awusabeki ufana no-pineapple angikuboni ngimufile angikaze vele kancane ngikuthatha njengalento esala kwithishu uma ngishidap udla umjuluko kaquesta leso studio se-rap life ayikho into oziqalela yona njalo uqhamuka usuthatha zakhe uhlike emthini satshalwa yimi lesihlahla wena uyimpatha nje ethalent lesezinukela amakhwaphu lokhu uzosifuthela isifuba uzosisabisa ngokusishaya aphilwe ngamagama irap le qaqeka thalala ngilokisho ufakhe ufakhe ngisikhombisa impathi impathi the reason ngagabha ifitshi indaba ngirephi nabaqhaka namanje still usabanda nakusasa uzobe usabanda kahle kahle skill sakho zula ngeke sifike la ushaya ngeflow siyazi sonke ngathi ucula i-national anthem ugqokise okwenyoni sekushoda uyitholela izidleke angikufili nge-rap lyrical usidindi nje sichanyela usabisa ngesifuba esigcwele iy'nwele plus unamabele. Kanti unamabele futhi enjalo uKuzani. Engabe ugqoka usize bani kaBlalo okhelelini ozibiza ngenkabi. Kule game imina impilo wena Big Zulu wisidlo kule game imina isilo wena Big Zulu wibutho ucathi rap rank zela nama 16 aphukile ngidonsa inkabi ngemiyeko ngisho amabhinca sevumile mjikizeleni lo mrepho lale gqokisha wakhepha ngibashaya abafazi kodwa lana ngizoqondisa igwegwe zogweba umazulu isigwegwe saseBergville esiyithwele ngizinge entshebeni ngeliriki phela manje anginazwelo phela ngizalelwe egeheni esihogweni ngasemgedeni emgidagidweni esikebheni kwistrati sabahedeni lapho esinquma khona inkaba umzimba sulahle emaweni udila nosikhotheni into ebhalela amavesi emhosheni competition yama isekho la bathi sesihogweni lana ngizokhulisa inkabi ngoba ngathi ibhorekile wena uyilento emhlophe kwinduku yenkwenkwe engasokiwe ngirepha khikisa iy'ngelosi zasebhabheloni uringa kakhulu uzogqoka umlomo ngedilozi Inkabi Nation ikhampani yamapitikoti awusiyinkunzi ubudoda bakho mkangetotolozi imina umabhamuza bosobhuza ekasi ngishiya kuphuzwa ngena nkabu wena umufi mina okugubhelele thuna if kumele kufa umuntu akufa umuntu umakhuluva sihlephula indoda ngesihluku umzala ahlale kumantrasi siqede sifike emngcwabeni wayo sikhafulela ithuna sami mina ngikhathalele kuthenja isibhamu zami amagama ami bathi amandla seyinolweni kuzomele ngimgundi ikhanda cela sonke sifake inhlabathi sigqibeni ushuni womfazi.